What's happening? Huh? Ngasemukelekile kwele ANC wayengumengameli wakuleli umnumzane Jacob Zuma njengoba ke leli qembu selimphenye laze lathola kungamfanele kuba ke ingxenye yakuleli qembu. Angiqale ngubingelele ngwamkelele channel leMaswiti Media Production okubingelelayo umqalisi Mfana kaDlomo. Uma ngabe uyaqala ukufika ukuthi ngenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lonamhlanje. Esivuka ngazo namhlanje nganza kwethu zithi ke iqembu leANC likhiphe umyalelo mhla zingo-28 kuJuly 2024 umyalelo wokuba liyamxosha umnumzane Jacob Zuma kulo leli qembu leANC okanye nje angithi liyamdingisa kuleli qembu akasafuneki eqenjini ke leANC njengoba ke ikomiti eliqonisa igwegwe kulo ke leli qembu liye lahlala phansi lacubungula isimo sika Jacob Zuma kusukela ngonyaka odlule kusukela nje ngoDisemba 16 2023 lapho khona memezela khona iqembu lomkhonto wesizwe kusukela ke ngalelo langa kuze kuba namhlanje mhla ka28 June mhla ka28 July 2024 lase ke likhipha isinqumo sokuthi ke liyamxosha akasadingeki leli qembu ngazathi ziphi na ngesizathu ke sokuqala nje sokuba wasungula iqembu lomkhonto wesizwe elesibili elokuba ke wamemezela ukuba usezokhankasela iqembu lomkhonto wesizwe akazukhankasela iqembu leANC. Ikomiti ke eliqondisa igwegwe kwiANC lathi nje malithola ke indaba yokuthi ke umnumzane Jacob Zuma usezokhankasela umkhonto wesizwe nokuthi usesungula umkhonto wesizwe awubathukizanya ke base beyibhekisisa ke indaba yakhe kubathatha isikhathi eside ke nokho kubathatheke izinyanga eziyisikhombisa ukuba ke bakhiphe isinqumo ngaye base ke behlala phansi ke naye bathi ke akalethe loyo okanye labo abazommela abazomphendulela yonke imibuzo khona ke ezophendula ukuthi ke kungani enza lesimo esikanjena nokuthi ke kumele ukuthi ke isinqumo sakhona sibe kanjani ukuze kuqonde igwegwe ngakuye nokuthi ke sekuzoyiwa phambili kanjani nana ngempela umnumzane Jacob Zuma wamthola loyo ozommela yaphendula ke lo mbuzo ephendulwayo kodwa ke egcineni iqembu ke laselimthola ke enecala lokuphula ke lemithetho yakuleli qembu ebaluleke kangaka. Babeke sebemnikeza izinsuku eziwu21 zokuthi ke afake iappeal yokuthi ke ingabe ke lesinqumo yavumelana naso noma kavumelani naso noma mhlambe kusafuna ukubuyela eqenjini engazama ke within izinsuku ke eziwu21 njengoba bemvumele mhlambe ke uma ukuthi usathanda ukuthi abuyele kwiANC uzobeke sebabhalela ke naye lezo incwadi sethumela kabammele ukuthi ke abahambe bomkhulumela ngalamaphuza kanjena kanje njengoba ke sonke sazi ukuthi ke yize noma umnumzane Jacob Zuma engumengameli womkhonto wesizwe yize noma engumsunguli nomholi weqembu lomkhonto wesizwe wakumemezela kwacaca ukuthi ke yena usayililungu leANC usayililunga leANC kodwa wathi angeke aze abe ingxenye noma angeke azakhankasele iANC holwa ke umnumzane Cyril Ramaphosa ngoba ke ethi ke iANC ebhedayo iANC engama sell outs. Ngakho ke sizolinda ukuzwa ukuthi ke athini ama developments akulolu daba. Engizocela kuwena ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe ya like bese uyakhomenta ukuze ungeke usale ngaphandle uphinde ungakhohlwa ukucofa i notification bell. Ngiyabonga asidibane kwi video lenelayo.